Aaron nangumadodana akhe uthi niyakubusisa kanje abantwana baIsrael niyakusho kubo nithi sesiyabusisa Jehova makanibusise andondoloze Jehova wakhanyisa ubuso bakhe phezulu kwakho kwenu abe nomusa kunina Jehova maphamise ubuso bakhe phezulu kwenu aniphe ukuthula ngoJesu Kristu inkosi yethu amen. Sinencwadi Nkosi uJesu umusa Nkosi yethu Jesu Kristu awube nani nonke manje kuze wephakade naphakade amen. Amen.